Lalela. I-profession yakho ngeke izikwenze ukuthi ungayenzi into against yona. Ngokunjalo futhi nalama label esizilabelishe ngawo ukuthi siyini. Ngeke kuze kusenze lokho ukuthi sibalekele noma singenzi izinto ekumele ngabazizenzi as against lokho othi wena uyikona. Uba uthisha ngeke kukwenza ukuthi ngesinye isikhathi ungakukhombisa ukungafundiseki. Ukuba iphoyisa ngeke kukwenza ukuthi ngelinye ilanga ungantshontshe. Ukuba ilikholwa angeke kuze kukwenza ukuthi ngelinye ilanga ungakhombisa inhliziyo embi, umona, ukuthakatha. Ngeke kuze kukwenza. Why? Ingoba ungumuntu first ngaphambi kokuba ugqoke leyo lebule leyo othi wena uyiyona. Umuntu. Kusho ukuthi kunento ekumele ukuthi udile nayo first ngaphambi kokuba wembathe leyo position yakho, yabo? Okukuthini lokho? Uma ungadilile nalento ekwenza ukuthi ube umuntu noma i-brain circuitry connection default edila no fight or flight, edila nocansi, edila nokudla, le esas operator ngayo kuma primitive environment, then kusho ukuthi wena ngisho noma ungaba yini socially kodwa still usazoyiphula imithetho ehambelana nalokhu othi wena uyikona ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha othi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Ufakazi wena muntu olalele le video. Mangaka amaphoyisa angaphakathi emajele. Bangaki abefundisi abalale nabafazi babantu. Bangaki othisha abalale nezingane. Abanye baphinda benza izinto abathi akumele ngabe ziyenziwe. Why? Ingoba umuntu first. So, lingenzeki iphutha lokucabanga ukuthi uma wembatha into ethile iyokwenza ukuthi uvikeleke ezintweni ezithile. Yabona, ungacabanga ukuthi ukushada noma ukushadelwa ukuthi wena usungumshadikazi, yabo, kuyokwenza ukuthi ubehave ngendlela edifferent. Akugona lokho. Akugona lokho. Ngeke kube ikey lokho. Lokho ngingakusiza nje ukukulekelela kodwa ngeke kuze kube ikey. Khona into ekuyiyona ewu-showcase ekwazi ukwenza izinto. Yabo? Ngoba uma ngase khona umuntu othi, "Hey ngeke sengidlebeleke kakhulu, kumele ngishade khona ngizoqoqeka." Akugona lokho kuzokwenza ukuthi wena usuphethe i-title ethi wena uya married. Ngeke kuze lokho kuze kwenze emehluko. Ngakulekelela nje just to change your cycle. Yabo? Kodwa wena kuqala wenza izinto kuqala. Uba accountable to yourself. So kusho ukuthi kunento emele ukuthi sidile nayo la rather than ukuthi sidile nento wrong. Ngoba khona umuntu oyile nje e-university wayofunda, uyisifundisa uqualified, but afundisekile futhi, yabo, afundisekile. Kuningi okungama titles engibona abantu bekwembethe, kodwa uma sengibhekana naye ezumuntu uyathola ukuthi lo muntu lo uhlule umuntu ongenayo nalento yena athi unayo, uyamehlula indlela okungakhona, yabo, ngoba akadilile nalento le ewungqo ekumele ukuthi adile nayo. Ekuyini leyo? Ila i-connection la, brain connection. Mangikhuluma ngo F aba-4, fight, flight, food, nalo F omunye ke FU CK. Lezo zinto lezo ezilobo F abo4 abe survival lapho. Uma ngabe kuukuthi ingqondo yakho isa operator ngalabo F lapho, kusho ukuthi into esasebenza la kuwe akuyona i-higher consciousness ye-human, a higher reasoning. Kusasebenza lokho ukuthi wena gijimisa ucansi, gijimisa ukudla, saba ukuthi omunye umuntu uzokuqedela amathuba bese uyamkhripa. Kusasebenza leyo nto leyo. Okuwukuthi yini? Ile brain le primary brain, yabo? Akasebenzi into ekuthiwa yini? I-reasoning.
highest reasoning, neocortex, never. Yini yenza ukuthi ucabanga ukuthi wena omunye umuntu mengabe ethola ithenda wena ngeke usayithola, ngcono ukuthi mbulale. Yini yenza ukuthi ucabange lokho? Yini yenza ukuthi ucabanga ukuthi wena kungcono ukuthi untshontshe ngoba izinto ngeke zikwazi ukuza ngendlela eright? Yini okwenza ukuthi ucabange lokho? Yabo? Yini okwenza ukuthi ucabanga ukuthi wena kungcono ukuthi ulale nezingane zesikole ngobani? Ngoba ufuna ukusatisfy le mizwa. Angani le brain le primary ekwenza ukuthi wena umuntu kodwa futhi lo muntu onga operate kwi highest level. Khumbula phela ukuthi i-evolution yenzeka, asivelanga sabala. Yabo? Asivelanga sabala. So uma ngabe uzogqoka lento yokuthi wena uyini, ungumkhokheli noma ungumfundisi, lento ayisho lutho la kuthini. Noma wena ayisho lutho lento la kuthini. Ayisho lutho. Yabona umuntu o spiritually awakened, osebonile, osazi izinto zoperate kanjani, akadidiswa ukuthi wena uthi uyini. Akadidiswa yilokho ngoba uyazi ukuthi khona okunye okujulile kunalokho. Khona umuntu nje osatshiswa ukuthi ubuka indaba uzwa kuthiwa kuzokwenzeka ukuthi atatazele kodwa ebethu yini yena mhlambe athi into ethile engayazi ukuthi iyini enkulu, mhlambe athi uyijaji. Kodwa umbone lo muntu lo indlela operator ngayo, i-level of consciousness isephansi. Iphansi level of consciousness. And ungacabanga ukuthi khona abantu abenza izinto eksithekeni ezifihliwe, bayifihlelani? Bayifihlela ukuthi umphakathi wazi okunye ngabo, and bona basahluleka ukulwa nezinto bona themselves. Yabo? Bona themselves. So lento entitlement into engasho lutho leyo. Into engathi icwa leyo. Iqiniso lazo yena umuntu ukuthi kahle kahle engaba nje respected, athwale lo title leyo, kodwa wazi kahle yena ukuthi kunezinto ekhoneni lakhe ekusamela ukuthi adile nazo. As a result ugcina usubabamba sebezenza ngasese lezo zinto, sebebanjwa uqotsheni. Yabo? Sebebanjwa phi oqotsheni ukuthi kahle kahle wena ukakadili nalezi zinto lezi ekumele ngabe udila nazo. I-title ayisho lutho. So lento isho ukuthini ke? Ama social strata, ngokwe social strata ukuthi umuntu kweyipi level. Yazi ukuthi umuntu umuntu first. Umuntu mhloniphe on that level first. Ukuthi uyijudge noma ummeli noma uyigeneral noma udirector, lonto leyo enye into leyo. Enye into leyo psychological. That's not what is real. That is what is called psychological lokho. Yabo? Uma ngabe uzodila nami on the basis yokuthi ngummeli noma ngiyiphoyisa noma ngayini, you got it all wrong. Mungadilanga nami epointini lokuthi ngumuntu first. Yabo? Ngoba khona abantu abazi ukuthi kumele eqale yezwe ukuthi lo yana okhulumayo i-owner leliya, bese kuyima eqala athi ke usezohlonipha ngobani usezwile ukuthi i-owner leliyana. Uyezwa kusho ukuthini lokho? Lokho kusho ukuthini kuwe? Umuntu kanti yini umuntu? Lento ithini ke? Isho ukuthi asibuyele back to basics. Ama titles awasho lutho. Ama titles awuqhubha yona le system le. Awasho lutho. Uyazi ukuthi kuyiphara, lokho kubiza ngeyiphara, khona iadvice ongayithola kwelinye lawo. Uma ngase kuthiwa unaso isikhathi sokulalela, khona okunye ongakuthola kulona iphara. Lingena title ngenjalo. Elingekunika into ongeke uzuyithole ngisho kwisifundiswa serious, uyithole kuyona. Shothi the moral of the story la ile yokuthi khohlwa i-title mawubhekene nomuntu. Bhekana nomuntu esimeni sokuthi umuntu nje. Mawumhlonipha mhloniphe ephozini lokuthi umuntu, futhi uma ngabe umbona ukuthi umuzi ukuthi une-title ukuthi lokho akumenza ukuthi abe superior in any way, shape or form ekubeni umuntu. Yini ubuntu kanti? Ngoba ngisho ungafunda kanjani, mungenabo ubuntu useless nje. Ngoba wena usibuyisele emuva kwi-human evolution. Danko.